Iphini likaMengameli we-EFF lithi leli qembu ilona kuphela elimele abantu bakulelizwe, intsha kanye nalabo abasebenzayo. uShivambu uthi selokhu leli qembu lasungulwa iyabonakala imisebenzi yalo futhi kusazoqhubeka nomzabalazo walo wokuthatha umhlaba ngaphandle kwesinxephezelo, ukuthathwa kwezimayini kanye neminye imikakha yezomnotho kube izinto ezilawulwa umbuso. Iphini likaMengameli we-EFF lithi ke lelizwe lilawulwa izikhungo ezikala amazinga omnotho wamazwe kanye nezinye inhlaka zangaphandle. That is why South Africa and ESCOM get discussed in the British Parliament. That is why the President of America announces even before Ramaphosa speaks that they are going to decommission all the coal power stations in South Africa. uShivambu uthi enye impumelelo yeqembu kwaba ukuba sekhaleni lokukhishwa kwalowa engumengameli wezwe uJacob Zuma ngemva kokuthi ethathe amandla ezwe wawanika amalungu omndeni wakwaGupta. Ufunge wagomela ukuthi bazomsusa esikhundleni umengameli wezwe uRamaphosa ngemva kwesigameko sokuphanga esenzeka eplazini lakhe iPharaphara. We are not going to finish 2022 with Ramaphosa in office. And we as the EFF, we have to fight for that because even the little state capacity which exists now, he is destroying bit by bit. Iphini likaMengameli we-EFF lithi iqembu lisamile emigomweni yalo. Ngomgqibelo, i-EFF izobibungaza iminyaka esishagalolunye yasungulwa eBramfontein.